Wathi umngani wami, yabona mhla uNkulunkulu ethi ukuqala kokuhlakanipha umesaba uJehova, uthi uNkulunkulu wakhuluma waqeda lapha. Awekho amazwi ayodlula lawana. Lawa amazwi aphelele, awekho amanye futhi ongawa-eda noma ongawasusa kulawa amazwi. Uyaqhubeka-ke umngani wami, uthi yabona uma ufuna ukubona umuntu ukuthi uyisitha kangakanani noma uhlakaniphe kangakanani, uthi ukhuluma naye ngoNkulunkulu. Uthi yabona uma ukhuluma nomuntu ngoNkulunkulu, ila ufike ubone khona ukuthi ukulima bakhe nokuhlakanipha kwakhe kungakanani. Uyazi umuntu ongenakho ukuhlakanipha kokumazi uNkulunkulu uhlulwa ngisho esebona isidumbu sesiphambi kwakhe, esebona ngempela ukuthi igcina intando kaNkulunkulu, kodwa emphike khona kunjalo, ethi uNkulunkulu akekho, ethi ubani wakwambona. Kodwa esebonile ngempela ukuthi ukufa kukodwa nje kuyaprove ukuthi ngempela kukhona ongaphezulu kwethu futhi khona ogcina intando yakhe.